Okay, Nomonde nangu. Yep. Ah. Sawubona. Yebo, sawubona. Unjani? Hlala odabeni sisi, anginaso isikhathi, hlala odabeni. Sisi wami ngila kuMjolo Show. Ngokuthi bengicela ungisize ngokuthi ngifuna ukukwazisa ukuthi mina nobaba engane nami sesibuyelene. Yabona wena Nondindwa, wena sifebe. Hawe. Angikazi ukuthi ungijwayeze ubani. Sifike kanjani la ungifonela khona ungitshela urabisha udoti. Sisi wami ngiyaxolisa uma ukuthi hlampe lokho kuthole kambi. Kodwa engifisa ukwazi ukuthi bengingazile kambi kuwena. So Lalela, lalela, lalela Nondindwa, lalela wesifebe, Nondindwa. Sisi wami ima-ke sisi wami, kahle kahle ngibe sengishilo la ekuqaleni ukuthi angizili kabi kuwena. Into ebengize ngayo la ukuthi mina bengicela ngizozehlisa kahle kahle kuwena ukuthi ebengicela ukuthi mina nawe sithole ukubambisana njengoba nje okwazisa ukuthi mina nobaba engane yami sesibuyelene. Hayi bo, kwanyukela we Jesu. He. Wesebe wenondindwa. Ubona ukuthi ngena. Ima-ke ma, ima-ke, ima-ke, asiqale la. Yabona-ke manje, yabona-ke manje, bengingathandi kahle kahle ukuthi ngikhuphule umoya kodwa uwena umuntu osongenza ukuthi ngikhuphule umoya. Hayi bo. Yakwanyukela. Uzokukhutshwa lo kumina kuwena ongisukelayo. Angikusukeli ngishilo, yabo wena salukwazi nini, ngikutshelile. Ngizokubiza-ke ngesalukwazi. Ngizokubiza ngesalukwazi cause awufuni ukulalela and hana. Lalela la wena salukwazi ndini esinuka. Lalela ungalingi uze ungijwayele kabi. Ungalingi nje mina uze. Okay, ima ima okay ma. Yazi noma ngijwayela kabi. Okay ma, ngicela ukungenelela la. Mhlawumbe ukuprovela ukuthi lento esiyikhuluma la mhlawumbe hayi ngoba efuna ukuthi nidelelane. Uzwele wena ukuthi iqiniso bayathandana nomyeni wakho. Uready ukuzwa lokho, mina mhlawumbe ngikuprovele lelo point. Hayi ake ukwenze ngoba le ntela yondindwa ngiyizwa kahle. Okay, cela ungibambele kanjalo nje. Cela ungiphe inamba yababa wengane yakho lapho sisi. Cela ungibambele nje kanjalo sisi. Uthule ungasho lutho sibone ukuthi kuzohamba kanjani, okay? Cela ungibambele nje kanjalo. Eyi. Eyi ziyakhala emjolweni. Kodwa ke mina into engiyifunayo ukuthi nilungise izinto la, nibe right. Ayi bandla. Nihambe ni right, kungabi khona ukuxabana phakathi kwenu. Yabo? Yeah. So the time nixabana kwayimina ngiphatheka kabi. Yabona nje. Oh, uSifiso igama lale nkabi njengoba uyiseve ngoSifiso. Yeah, yeah, uSifiso igama la. Awu, yini manje?